Nina besilo sanibonani babukele emakhaya nawo wonke umuntu obukele le video bengisacela mawumusha kule channel ucofoze usubscribe ubottom ulike ushare ucomment uvule notification ukuze uhlezi unotified ngakho konke okwenzeka kule ngolwesihlanu lapha endaweni yaseMayville bekuhlangene amaphoyisa ahlukahlukene kuvulwa ilaboratory entsha yasemaphoyiseni la ezohlola khona zonke izinto ezidingwa ukuhlolwa. Angithi siyazi ukuthi le lab le yase ePitoli inobuhixihixi ngoba isilawulwa igebengu izona eseyilawula lapha kwenza ukuthi nemphumela ingabuyi noma ibuye ingaseyiyona le edingekayo. Bebekhona ke osaziwayo noma ikhulu nongqongqoshe bobabili laba abamasekela kaNgqongqoshe wezamaphoyisa la ababili ekwavela lapha behlangene ne-ad hoc committee ukuthi abantu ongathi abanawo umsebenzi bayivukela nje bayohola asazi noma sebawuthola yini umsebenzi. Kodwa okuphawulekile lapha ukuthi ubengekho kuyena ungqongqoshe wamaphoyisa uMr Bean. uMr Bean ke sengazi ukuthi unokungazwani okukhona noCommissioner wamaphoyisa eKwaZulu Natal. Asazi ke noma iqiniso lokho. Kodwa ke into eyenzekile lapha kube nesimemezelo emva kwalo mcimbi ekubuka ngathi sibalekile ekufanele abanye bethu basithokozele kakhulu ilesi esithi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi usenikwe nomsexixabezwe ngesikhundla sokubhekelela ikomiti likazwelonke elikhulu noma angithi iunit enkulu ebizwa ngokuthiwa iyona ezobhekelela ubugebengu ubugebengu obuhloliwe. Kuvele khona lapha ke kulowa mhlangano ke noma leya kulokwavulwa kwelab lokho ukuthi lela committee ke mhlawumbe ke izinto seyizoqala ukushintsha kakhulu. Abanye ke bathi emva kokuvela kwaleso simemezelo kunendoda ebonakale ngene iphume etoilet ilo okade usamisiwe okade usekela commissioner ngabe kube uba ngaphandle kwaShadrack Sibiya akwaziwa noma sephumile netoilet kumanje ngoba mhlambe uyiyona project yokuqala efanele iqedwe ngaye kufinalizwe amacala asemaningi kakhulu aveza yena. Kodwa ke sibuyele kule unit le kuthiwa izobheka izinto eziningi isikakhulukazi lo mbango okhona ngaphakathi emaphoyiseni kunombango onzima khona lapha emaphoyiseni. Ayabophana amaphoyisa ayaxoshana ayabophana enza zonke izinto. Okwesibili uzobheka nalawo maphoyisa ke athintekayo ezintweni eziningi ezivuna abantu abenza ubugebengu. Uphinde futhi ke uphinde ulandele nale ndaba okuyiyona eshiya kunesimo esingesihle kakhulu le ndaba yamathenda bazoyibheka kakhulu osopolitiki abakhohlakele. Siyathemba ukuthi sizoqala ukubona osopolitiki ngempela befaka leza insimbi ezibandayo bevela ezinkantolo mhlambe nezinkantolo seyizomuva sibabone abantu abafana noMapisa Nqakula amacala abo eshesha angaloko enza kancane kuhamba isikhathi abantu bengangenile eboxini icala labo umuntu lithethwe sobona nosaziwayo ngokwezepolitiki ngoba bakhohlakele laba bantu. Kanjalo ke futhi nento okuyiyona ebaluleke kakhulu amakhathele noma lo babugebengu obuhleliwe obusezingeni eliphezulu ukudayisa ngabantu lo kuthiwa human trafficking kanjalo futhi nezidakamizwa eseyigcwele iSouth Africa yonke. Ibona abantu ke leli committee noma le unit ekhandelwe yona ezobe ibhekwe uNhlanhla Mkhwanazi. Uyasho uNhlanhla ukuthi abakaqala ukusebenza kodwa bazoqala amaduze. Usethi ke uyacela ukuthi uma wazi kunomakhelwane wakho okuthe eminyakeni nje engeminingi kakhulu wambona ishintsha impilo yakhe
wangazi ukuthi kwenze njani ngoba akavuki futhi akaza wine lotho, akaza athole ngisho urafu. Kodwa nangu manje useneyimoto, usenemizi eminingi. Uthi sondela uzobahlebela. Kusho ukuthi ke iSouth Africa yonke izoshintsha manje ibe imbimbi zombutho wamaphoyisa. Lo mbutho ke abaningi bayabuzile ukuthi hawu izowuthathaphi imali since kushiwo ukuthi imali azikho. Isimanga esibike lese esokwenza isimanga esibi ngempela. Uthi ngokwamkhwanazo uthi hayi ayona inkinga, asizukuhamba soyongqongqoza lapha na kwa treasurer noma lapha ophikweni lezimali eParliament sicela izimali zokuthi sikwazi ukusebenza. Akuzukuba njalo. Uthi bazosebenzisa lolu hlelo oluthi zonke lezi zinto eseyitholakele zibanjwa ebugebengweni bazosebenzisa zona. Ngaba izindlu ezidliwe, imoto, ifurniture, ingubo zokugqoka, ngisho ubucwebe, ngisho imali etholakele iyona ezosebenziswa ukushinwa noma phinde ithengiswe kutholakala imali yokulwa nobugebengu. Okusho ukuthi igebengu izobe ijahana zodwa kahle kahle. Uzobe usebenzisa enye imali oyithole kwezinye igebengu ukujaha ezinye igebengu ukuze ulwe nobugebengu. Hey, isimanga lesi abanye abaningi abazange bayibone le. Lolu phiko ke lizosebenza uzobe elengamele iSouth Africa yonke, okuyindaba ezinhleke nakubantu base-Western Cape ngoba bathi hayi nalapha isimo sibi kakhulu kanjalo.